Amen. Isihloko salenkonzo sithi Amanazaretha Nenhlonipho. uYeshua wakhuluma wathi uma ithandaza wathi anothi manithandaza nithi Baba wethu osezulwini umbuso wakho mawufike emhlabeni nentando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Lo mthandazo amaKristu awuthandaza kakhulu awazi nangekhaya kodwa la kwelibandla ukhona lo mthandazo oyisihlabelelo kodwa asikaze sifundise ukuthi asiwukhulume noma asiwusho njengoba kusuke kwenziwa noKristu. Kodwa ngeshwa laba abantu abafundiswa ukuthi abathi mabethandaza bethi Baba wethu osezulwini okusho uNkulunkulu uJehova umbuso wakho mawuze emhlabeni nentando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Abantu abangazi lutho ngokuthi basuke bethini mabethandaza isilandelo nje ngoba okokuqala uma ethi uYeshua umbuso kaNkulunkulu awehle ezulwini ube ulandelwe emhlabeni njengoba ulandelwa ezulwini abese ethi umthetho wakho mawugcinwe emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Yinto leyo amaKristu angayazi ukuthi isho ukuthini. Okuseqinisweni ngokwenkolo yamaKristu kuyinkolo kubo ukuthi ungawugcini umthetho kaJehova. Kuyinkolo kubo ukuthi ungawugcini umthetho kaNkulunkulu. Kodwa uma ngabe bethandaza basuke bengazizwa ukuthi bathini ngoba bathi mabethandaza bethi umbuso wakho uNkulunkulu awehle ezulwini ubonakale emhlabeni nentando yakho le eyenziwa ezulwini yenziwe la emhlabeni. Kodwa on the other hand befundisa ukuthi thina asiphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Bekusho lokho kuba inkolo ukuthi thina asiphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Kodwa lo abathi umholi wakho uthena yena lo mthetho kaNkulunkulu ogcinwayo ezulwini lempilo egcinwayo ezulwini ayehle ize emhlabeni izogcinwa nasemhlabeni
lo mbuso kaNkulunkulu osezulwini mawehle uze emhlabeni, nasemhlabeni uNkulunkulu ebuse, uNkulunkulu konke okwakhe kugcinwe emhlabeni njengoba kugcinwa ezulwini. Manje ke into eyenza ukuthi ngithi abazizi ukuthi bathini, ngoba bafike njalo bethandaze ngaphezulu kwethu bethi umbuso wakho uNkulunkulu mawuze emhlabeni nentando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Bese bethi mase bekhuluma sebefundisa bese bethi thina asikho ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Kube imfundiso leyo. Bese uyazibuza uma umuntu oyaye elalele umuntu mayikhuluma ukuthi uthini lo muntu. Ufike efundiswe ukuthi abaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu, kodwa futhi bese ethandaza ethi umthetho kaNkulunkulu awuze emhlabeni. Kanti kumi kanjani? Kusukela ngesikhathi sika Yeshua noma ekupheleni kwenkolo kaJehova eyaphela ngesikhathi sika Yeshua nabapostoli, akaze kuye kube khona umuntu owake wagcina umthetho kaNkulunkulu nowake wabuye wafundisa ngomthetho kaNkulunkulu. Kuyahluphe ukuthi thina sizwe simnyama siyasehlule ukubona into esobala ukuthi kukhona ubuqili obenziwe ngalenkolo, ngoba kusukela kwaba khona inkolo yobuKristu alizange labuye labizwa igama elithi Jehova. Ngisho encwadini yabe engcwele alikho igama elithi Jehova. Lokhu kwaba khona inkolo yobuKristu azange labuye laba khona igama elithi Yeshua. Ngisho encwadini zabo engcwele alikho igama elithi Yeshua. Lokhu kwaba khona inkolo yobuKristu abantu abazange babuye bafundiswa ngomthetho kaNkulunkulu noma yimuphi ngaphandle kwalo othi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, ngoba lo mthetho lowo is a general law osuke uvikela thina kwabanye abantu. Kodwa nje umthetho kaNkulunkulu awukho enkolweni yobuKristu, and abantu abamnyama cannot ask themselves ukuthi why. Ngoba nanti iTestament elidala siyalibona liyachaza, uMose uchaze yonke into ngoNkulunkulu, noma ngabe ekhuluma at the end of a paragraph ukhuluma ngoJehova uNkulunkulu wethu. Ekhuluma bese ekhuluma ngoJehova uNkulunkulu wethu. Ngangokuthi uMose wazi wathi ngisho emzini yethu, ngisho ezicabheni zethu nibhale ngoJehova uNkulunkulu wethu. Uthi ke uMose, uma abantwana bethu besizukulwane bebuza ukuthi why, what is so strange about Lord Jehovah, uthi bese niyabatshela ukuthi uJehova uNkulunkulu wethu wasikhipha eGibhithe, wahamba nathi iminyaka engama40. Nibachazele bonke isizukulwane senu ngokuthi uJehova mkhulu ngani. Amen. Nibachazele. And lokhu yaqedwa inkolo kaJehova iqedwa ngamaKristu. Umprofeti owaqala ukuba ebuyise inkolo kaJehova kube umprofeti uIsashembe. Amen. Angikhulumi ngoMahomet, noMahomet wakwenza lokho. Kodwa uMahomet into eyenza ukuthi ngambali, uMahomet akaqhamuki enzalweni kaJakobe, akaqhamuki esizweni sakwaIsrael,
kodwa naye mhlambe wasebenza njengoshembe, kodwa emndenini kaIsrayeli, enkolweni kaJehova njengoba yalethwa emhlabeni nguMose, thina esinzalo yabo, umuntu wokuqala, umprofeti wokuqala owabuyisa inkolo kaJehova uShembe. Amen. UIsashembe, ukuthula kube kuwe. Amen. Manje nawe njengoba sila sizovuselela inkolo kaJehova njengoba ibisifa ekuvuselelweni kwayo ngumprofeti uIsashembe, ukuthula kube kuye. Amen. Ngiyafisa-ke ukuthi le ndaba ngixoxe kahle, ngoba phakathi kwethu noma iningi lethu liyalithatheke ngalenkolo uma bezwa sikhuluma ngayo, kodwa kunezinto eziningi eziyimpilo yobuNazaretha eningazazi. Ngoba namaNazaretha namhlanje angazi ukuthi babhizi ngokwenzani, kodwa ngiyibone beqhamukisa njena izithombe zobuningi babo kuenda lapho, kodwa ukuthi babafundisani ngoJehova nemithetho yakhe njengoba yalethwa kithi umprofeti Isashembe. Angizwa lutho. Ngisho kuFacebook ngiye ngibone izithombe nje kuphela zokuthi sibaningi kangakanani, kodwa ngempela ukuthi bafundisani ngalo muntu owaletha laba bantu sebebabona bebaningi kangaka, nokuthi laba bantu njengoba bebaningi kangaka nje bafundiswani ngoJehova. Angitholi. Ngakho-ke ngoba mina ngineqiniso lokuthi ngithunyiwe uShembe ukuthi ngivuselele lenkolo, kufanele ngibheke amakhona ukuthi lenkolo lena imi kanjani, nginikeze nina isibuko salenkolo ukuthi imi kanjani. Lenkolo inhlonipho yayo ayisuselwa esizulwini, kodwa isuselwa ezulwini. Amen. Ngiyaphinda. Lenkolo inhlonipho yayo ayisuselwa esizulwini, kodwa isuselwa ezulwini. Amen. Ngamanye amazwi, yonke inhlonipho elizoyithola lapha niyoyithola kube inhlonipho eyenziwa ezulwini, ngoba thina singaphansi kombuso kaJehova. Amen. Asikho ngaphansi kombuso wabantu. Ngakho-ke noma ningabona into esiyibiza ukuthi inhlonipho ningayiboni esizulwini noma kubantu, kodwa buka leyo nto ngokuthi noma ingekho kubantu kodwa ikhona ezulwini. Amen. Ayikho into ehlale ibatshazwa ezulwini njengoNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Ayikho. Ingilosi uma ngabe zihlangana ziyaguqa, bese ithi enye makadunyiswe odumisekayo. Amen. Bese zombili noma zintathu bese zithi makube njalo, makube ludumo emhlabeni nakweliphezulu, dumisani uJehova. Amen. Ngithi ingilosi noma abantu basezulwini noma abangcwele basezulwini, kodwa angikhuluma ngeingilosi ngoba izona ezihamba indawo zonke. Amen. Uma zihlangana zibingelelana,
ziyaguqa bese enye ithi makube njalo bese ithi makube udumo uzisho zonke makube udumo emhlabeni nakweliphezulu dumisana uJehova amen lento esiyishoyo la ngesabatha ishiwe ezulwini zonke izinsuku amen ukuguqa lokhu thina esikwazi ngoba mhlawumbe in fact enhlonipheni yesiZulu ayikho into yokuguqa hayi ngisho inkosi ngayiguqela namanga ayikho into eyiguqa esizulwini kodwa ukuguqa kusezulwini amen hayi esizulwini kusezulwini umuntu lapha emhlabeni owafika nokuguqa ushembe amen shembe wafana ingilosi ngaso sonke isikhathi uma zihlangana noma ihlangana nawe zodwa noma ihlangana nawe ingilosi ayikhulumi nje nawe ingazange yaguqa noma ngabe awulutho noma ngabe noma yimi noma umkhokheli noma ingahlangana nawe uma nje iyavela kuwe wayibona iyaguqa ngake ngachaza ukuthi ngapha ngisebenza ngapha kwalokhuza emsika ingilosi yangena esitolo ugcwele abantu bemulayini beyothenga bebeyokhokha nomkhokheli wayekhona phakathi nalomfana umphile wayekhona ngalolo suku yabonwa yibo bonke abantu nalaba bemulayini babonakala yafika yaguqa yathi ngimuhlaleleni all the time ingilosi mayifika iguqo iyazisho ngunkosazana uhlaleleni njengoba ngunkosazana uhlaleleni yafika yaguqa bethuka abantu abanye bahlehla kulayini babuyele emuva wayesekhuluma naye umkhokheli yasiphuma ihamba bathi abantu hawu yaphela inkosazana indodakazi kaShembe ngaleso sikhathi ubaba uThingo wayengapha eNewcastle ezokwedlula khona emsika khona umuzi wakhe wayeyakuwo sengikhohlile igama lawo kodwa ungakhona emsika manje nake athi ke abantu indodakazi kaShembe uthi umkhokheli yebo indodakazi kaShembe athi yena muphi uShembe kodwa umkhokheli oShembe bonke umkhokheli akaseli ukukhuluma oShembe bonke kodwa lapho engiyakhona ukuthi yafike yaguqa iguqela bonke abantu ngaso sonke isikhathi ingilosi uma ikhuluma nawe iyaguqa khona omunye ngangamzwa ku Facebook ethi waguqelwa ingilosi uma ngichaza ukuthi ingilosi yafika yaguqa phambi kwethu yathi ngithunywe uShembe ubabilanga wayesethi ke lo muntu waguqelwa ingilosi kodwa ngihlale ngichaza zonke izinto ukuthi ingilosi uma ifika phambi kwakho iyaguqa ngoba inhlonipho yasezulwini ukuguqa amen kukhona indaba endala lapha ubaba mkhulu wayesemampondweni esebenza namakhosikazi uthe mase kushona ilanga amakhosikazi ayese eya kubaba mkhulu eyocela isibusiso ayesebahamba sebebuyela emuva wayesethi ubaba mkhulu ngiyabonga abantu abami Nkosi ngibusise nothi manje sithela ngaliyana khona intombi enizohlangana nayo anothi manje ibona leyo ntombi nithi ukhonzile uShembe
Ayesehamba lamakhosikazi. Kuthe mayesithela ngale lento kwentaba. Abona kuqhamuka intombi enhle. Eyembethe isimpondo. Yeza. Ithe mayisiseduze kwabo yayisiphuma emgwaqeni iguqa etshanini. Yaguqa athula athi du. Bedlula. Babona ukuthi yiyo le ntombi ubaba omkhulu kade ekhuluma ngayo. Kodwa manje besaba ukubuyela emuva bezoyitshela ukuthi ubaba omkhulu uthena simkhonzele uwe. Ngakusasa sebebuyela lapha kade besebenza khona, sebeyamtshela ubaba omkhulu bathi, Nkosi, siyibonile le ntombi. Sibone intombi enhle ebigqoke isimpondo. Kodwa sithe mangabe sefanele ukuthi siyitshele ukuthi ukhonzile sesaba uyabuya ibiyesabeka. Uthi ke ubaba omkhulu bathi abami bengingeke niyebuye ngoba bengingasiyona intombi bekuyingilosi yasemapondweni. Amen. Iyona le eyangilanda ehlukanandlela. Ngibheke kwaZulu yangiletha lapha emapondweni. Bengingeke bathi abami nikhulume nabo ngoba bekuyingilosi yasemapondweni. Kodwa namhlanje kusekhona abantu bamaNazaretha bathi ingilosi ibe umuntu wesifazane. Uze umuntu ngoba abazi lutho. Ingilosi ibe umuntu wesifazane. Kodwa le ngilosi kodwa kunendaba ela ebandleni lamaNazaretha yale ngilosi yasemapondweni eyayintombi yembethe isimpondo. Uma sichaza ukuthi no uhlaleleni inkosazana njengoba naye esho ukuthi ngiyinkosazana. Bathi hayi kusho ukuthi akuyona ingilosi lana isakuyidemoni. Ingilosi ayikwazi ukuba intombi. Kusho umuntu wakuleli bandla. Ngoba ayikho into eyingozi njengokuthi ungawazi umlando wenkolo yakho. La kuleli bandla kunenhlonipho esukela enhlonipheni yasezulwini. Onke amalunga aleli bandla esilisa abizwa ngokuthiwa amakhosana. Amen. Bese kuthi ngokwezikhundla zabo umshumayeli ubizwa kuthiwa umshumayeli. Noma imuphi umuntu umshumayeli umbiza ngokuthi umshumayeli. Awukwazi ukubiza umshumayeli ukuthi unkosana. Inkosana umuntu oyilunga nje kodwa umshumayeli i-title yayo umshumayeli. Nami fanele mangimbiza nithi umshumayeli. Noma imuphi umuntu nabona bodwa fanele mabebizana bethi umshumayeli. Nomfundisi uyombiza ngokuthi umshumayeli. Umshumayeli usuke sekuligama lakhe la kuleli bandla ukuthi umshumayeli lo. Amen. Noma umbize umshumayeli. Noma uyambiza noma uyambingelela noma wenzani umshumayeli. Ngoba igama lakhe lasezulwini ukuthi umshumayeli. Uma ngabe eyinkosana noma uyambiza noma kwenze njani inkosana igama lakhe mayilunga laleli bandla. Amen. Uma umvangeli noma kumuphi umuntu wakuleli bandla noma ngabe uyinkosana noma ngabe umshumayeli noma ngabe uyinkosikazi noma ngabe uyinkosazana. Uma umuntu wakuleli bandla umvangeli ngesikhundla ubizwa ngaleso sikhundla kuthiwa mvangeli. Noma ngabe ingane iyothi mvangeli. Noma ngabe inkosikazi ithi mvangeli. Noma ngabe umfundisi uthi mvangeli.
noma yimi engihola ibandla ngithi mvangeli ngoba ukuthi mvangeli sekuyigama lakhe lasezulwini. Amen. Uma umfundisi ubizwa ngokuthi umfundisi noma ubani okuleli bandla uyobiza umfundisi ngokuthi umfundisi. Noma ngabe uyamemeza mfundisi noma ngabe uyambingelela mfundisi noma ngabe kwenzekeni leli igama lokuthi umfundisi igama lakhe lasezulwini. Amen. Njengoba ngimholi wenu nje nginegama ofanele ningibize ngalo ukuthi ngumelusi igama lasezulwini engaliniki akuzona ibongo zami kodwa igama lami kufanele ukuthi nje ngumfundisi igama lami ngumelusi akakho umuntu ongengibize ngokuthi umelusi ngoba igama lami enginikezwe lona ngazi noma mangasekho emhlabeni oyolandela kuyobizwa kuthiwa umelusi ngenhlanhla sinengilosi ekwazi ukuthi director ukuthi fanele senze kodwa mina ngingumelusi. Amen. Laba uma bese bancane babizwa kuthiwa amakhosazana uma bengakaze besaphelele babizwa kuthiwa amakhosazana inkosazana noma ngabe uyibizi kuphi awunkosazana noma abe kwenze njani inkosazana igama labo lelo lasezulwini ukuthi inkosazana. Uma ingasaphelele ibizwa kuthiwa intombazana. Intombazana igama lakhe lelo lala enkolweni. Lana emagameni beze bebizwa ngawo kumalokoza aqanjwe abantu la kuleli bandla lika Jehova akavumelekile. Amen. Lapha inkosazana mangabe ingasaphelele ibizwa kuthiwa intombazana kuphela. Ayibizwa ngalamagama engengweze bizwa ngamabandla kwaShembe ngoba inhlamba lelo yathi ingilosi kuyihlamba babethi cha ngaze nje amantombazana entethelela ayikho leyo nto. Yathi umuntu ingilosi yathi umuntu uma ethethelelwa akabuye ebizwe ngokuhlala kuthiwa wathethelela. Ayikho leyo. Wonke umuntu uyona ethethelelwe hayi bese kuba igama lakhe ukuthi ntethelele. Futhi sonke sona njengabo. Ngakho-ke kuleli bandla alikho igama lokuthi inkosazana entethelelo uma intombi entethelelo intombazana. Amen. Uma ngabe sebeshadile babizwa kuthiwa amakhosikazi. Alikho elinye igama lalaba bantu abashadile ngaphandle kokuthi amakhosikazi, inkosikazi. Igama lelo lenhlonipho yala. Uma esewumkhokheli ethola isikhundla sokuba umkhokheli ubizwa kuthiwa umkhokheli. Nami ngithi umkhokheli, nomfundisi uthi umkhokheli, nomshumayeli uthi umkhokheli, nabo bodwa babizwa ukuthi umkhokheli. Leli igama lokuthi umkhokheli usuke sekuyigama lakhe ngokwasezulwini. Amen. Lapha inhlonipho yakhona abantu besifazane bayawahlonipha amadoda kakhulukazi amadoda akho. Kuyimfundiso yasezulwini leyo ukuthi umuntu wakuleli bandla uma ngabe ekhuluma nomuntu wesilisa ethobe eshone phansi. Ngikusho lokhu ngoba abaningi bafika abazi ukuthi imali into yenziwa ngoba iwumthetho. Angaze ngiyinaka ukuthi lapha iyenziwa kodwa
mina engikhulele ebandleni laManazaretha ma umkhokheli uthola umkhokheli ekhuluma nawe eshone phansi akakwazi nje ukuthi ekhulume nje nawe umkhokheli uma ekhuluma nomuntu wesilisa ushona phansi kodwa hayi ukuthi eguqa kodwa eshone phansi sonke lapha siyahloniphana ngokuthi uma uhlonipha umuntu omdala noma onesikhundla sakho ngaphezulu kwakho umhlonipha ngokuthi ukhulume naye ngokuthoba ushone phansi Amen. kodwa umholi uma ngabe ukhuluma naye noma eqhamuka uyaguqa Amen. kumthetho waleli bandla lokho ukuthi umholi uyaguqelwa kuze kusho yena ukuthi hayi ungaguqi kodwa wangazange washo ukuthi akaguqe umholi ngisho ngabe eqhamuka kufanele ukuthi uguqa nikubonile lokho abantu abasuke kumabandla kwaShembe ukuthi umholi nje uma idlula eduze kwakho uyaguqa kumthetho lo ngiyakufundisa ngoba anikwazi kodwa futhi inkosikazi umuntu wesilisa mayikhuluma nayo iyathoba hayi iguqa Amen. umuntu oguqelayo kusuke kuba umholi kuphela Amen. kodwa umuntu noma imuphi noma umfundisi uma ukhuluma naye kufanele ukhulume ngokuthoba umuntu omdala uma ngabe umncane uma ukhuluma naye noma ngabe wenzani naye uyahlonipha uhloniphe ngokumthobela umthetho lowo waleli bandla inhlonipho leyo yaleli bandla Amen. bese ngiza entweni ongenzeka ukuthi ngoba iningi lenu lisanda kukholwa kuleli bandla ningayazi emhlabeni yonke kukhona igama okuthiwa ukweshela uma ufuna intombi uyayishela kuleli bandla igama elithi ukweshela asebenzi nakancane akukhulunywa lapha ngokweshela igama nje elithi ukweshela yinhlamba kuleli bandla ngaphandle kukhona igama elithi ukuqonqa kuleli bandla ayikho into ewukuqonqa akuloko uma uthi ukhuluma ngokuqonqa ukhuluma ngenye into hayi kuleli bandla kuleli bandla umuntu akesheli kodwa uyacela Amen. ngiyazithi Amen. umuntu kuleli bandla akasheli kodwa uyacela umuntu kuleli bandla akaqonqa kodwa uyagana Amen. umuntu kuleli bandla inkosazana kuleli bandla ayiqomi kodwa iyagana Amen. imfundiso yaleli bandla kuleli bandla uma ugana umuntu umgana ngenhloso ukuthi uma ngabe uthandana nomuntu ke ngubeke kanjalo uma uthandana umuntu uvuma ukuthi uyamthanda usuke uvuma ukuthi uyamthanda ngoba uchaza ukuthi ngiyakugana ayikho kuleli bandla into esesikhaleni phakathi kokuqoma bese ugana noma kokuqonywa bese ugana ayikho into enjalo kuleli bandla uma njena ucela intombi bese ivuma lokho kuvuma kwayo isuke ithi ngizokugana
Nensizwa uma ngabe ikhuluma nentombi bese intombi ivuma, ayikho into yokuthi ngiqonyiwe, kodwa kunolimi lokuthi sengiganiwe. Amen. That's why kuleli bandla intombi uma ngabe isiceliwe ayikwazi ukuthi wena ubuye futhi uyeshele noma uyicele, ngoba immediately igana, not meaning ishada, kodwa ivuma umuntu ngokusemthethweni, isuke ithi ngivuma ukuthi ngikugane. Nawe uma ngabe ukhuluma nentombi, usuke ukhuluma nentombi noma nenkosazana, uchaza ukuthi ngicela ukuthi ungigane. Ukuthi ngicela ukuthi ungigane akulona nje ulimi, kodwa isenzo sifanele sibe njalo, nenhloso kufanele ibe njalo. Ngapha kuleli bandla akufani nangaphandle, ngoba ngaphandle into esengiyibona manje naqala ebingekho ngisho umabhinca, abantu bafike beqomane, bethi mase beqomene mhlawumbe iminyaka emibili noma emithathu, bese ngibona insizwe siyobhuqa ngaphambi kwentombi isithi icela umshado. Nike nibone lo. Angikwazi ukuthi umuntu ningafike neshelane nize niqomane nihlale iminyaka mhlawumbe emithathu noma emihlanu, bese ngelinye ilanga ngitholakala sekuya intombi phambi kwensizwa, phambi kwentombi siyibhuqa nezingi isithi icela umshado. Angazi ukuthi leyo nto noma ikubelungu noma ikuphi nokuthi ichaza ukuthini, angiyazi. Ngoba angazi ukuthi kanti sonke lesi sikhathi bethandana, kanti bebethandalene nani. Ngamanye amazwi emhlabeni iy'teji imbili. Khona isiteji sokuthi uma eshelela umuntu ukuthi nijabulisane. Nijabulisane nje. Nothi mase nijabulisene usuwenelisiwe ukujabula bese unquma noma uyangana noma angigani, bese kuya intombi insizwa, bese kuya insizwa phambi kwentombi sibhuqa ithi ngicela ukuthi ungishade. Angikwazi ukuthi kuyinto evelaphi eyini ngoba ayikho ezulwini. Ngisho ezulwini umuntu uma wayeshela intombi wayeshela ngenhloso ukuthi imgane. Asikho le stage lesi esengisibona sikhona emhlabeni. Unfortunately, abantu abamnyama bathatha noma yiphi into abayibona yenziwa abelungu. Noma yiphi into yenziwa abelungu bayayithatha. Kodwa ke lapha kuleli bandla asithathi noma yini esibona yenziwa ngezinye izizwe esingayazi ukuthi yonke inhlonipho yethu inhlonipho enomsuka ezulwini. Amen. Inomsuka ezulwini. Njengoba inemsuka ezulwini ngeyethu. Ngeyethu. Ngoba uYeshua uthena umbuso wakho awehle ube semhlabeni, nentando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Amen. Esikwenzayo asenze lento eyenziwa ezulwini ngoba kithi kusezulwini. Amen. Yasho njalo ingilosi. Yathi konke nini khulume ngamasiko abantu nomthetho kaNkulunkulu. Lethi cha. Ezulwini abona umthetho kaNkulunkulu, amasiko asezulwini. Nina eningabasezulwini practiceane amasiko asezulwini ngoba ningabasezulwini. Amen. Lapha emhlabeni uyamnyela surgeon. Akhona kithi la. Isho njalo ingilosi. Yathi mase nikholiwe ngempela niyobona ukuthi lapha emhlabeni akukhona kini.
yathi ngoba noma senikwazi ukuthi emhlabeni akukhona kini seniyokujaha nikuthande ukuya ezulwini. And we must all reach the stage yokuthi sithande ukuya ezulwini. Yabo. Nangu baba. Sehleli nje emhlabeni ngokuthanda thina. Thanda thina. Amen. Kodwa akasane ndaba nendaba yasezulwini ngoba uyazi ukuthi uma ngihamba la emhlabeni ngiyezulwini. Uyakwazi lokho. Kodwa nje usehleli nje ngoba sesaba ukuthi uma ngihamba emhlabeni sizokhala. Kuba khona leyo nto ukuthi ma ngihamba la emhlabeni laba bantu ngizobashiya bese beyakhala. Kodwa hayi ngoba nginovalo lwasezulwini ngoba ezulwini kukithi. Kukithi ezulwini. Siyazi ukuthi kukithi. Ngoba uNkulunkulu usitshelile through Yeshua, uNkulunkulu usitshelile through uShembe ukuthi ezulwini kungenwa ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Siyawazi onke ama-criterion ukuthi laba abavela ezulwini basitshelile ukuthi ezulwini kungena ngokwenze njani, ezulwini kungena ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. UYeshua usifundisile, uShembe usifundisile. Okuwesi-ke kithi thina esilayindini kufike ingilosi evela ezulwini engasiyena umuntu osenyameni owumoya. Yafike yasifundisa leyo nto. Le nto enayifundiswa uYeshua iyona yona. Le nto enayifundiswa uShembe iyona yona. Ezulwini kungenwa ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. And ukuthi ezulwini kungena ngokugcina umthetho kaNkulunkulu akusona isisho. Imithetho kaNkulunkulu have been counted. We can count them. Siyayazi. Uyazazi nje obulapha nje ukuthi ngiyawugcina yini umthetho kaNkulunkulu noma ngiyugcina. Kukhona umthetho ongawugcina sibone sonke ukuthi uyawugcina. Bese kuba khona umthetho ozogcina singaboni wena wedwa. Uyazazi ukuthi right mhlawumbe lapha singabona ukuthi uyawugcina umthetho kaNkulunkulu. Kodwa wena uyazazi ukuthi noma uwedwa uyawugcina yini umthetho kaNkulunkulu. Now if you are sure ukuthi noma uwedwa uyawugcina umthetho kaNkulunkulu uzosabani ukuya ezulwini ngoba ezulwini ukini. Amen. Ezulwini ukini. Ayikho into esingayisaba ngokufa. No. Kakhulukazi thina ngoba thina njengamanje siyakwazi ukuthi umuntu osezulwini ngempela uyasithatha isimo somuntu osemhlabeni. Ebenenyama njengami. Ebenayo yonke into njengami. Noma ungahlangana naye ungaboni ukuthi akusiyena umuntu. Kodwa wazi ukuthi akusiyena umuntu. Then usuyazi ukuthi ikhona into ewumuntu kodwa espirit futhi. Usiyakwazi lokho ngamehlo ukubona ukuthi ispirit siyakwazi ukuphenduka sibe umuntu ngoba nangu lo muntu ophambi kwami akasiyena umuntu kodwa futhi umuntu in the eyes of us. So akusekhona manje ukungabaza njengabantu basemhlabeni abake bethi hayi ayikho ingilosi, hayi sifuna ukubona ingilosi what not. Into leyo oyaziyo ukuthi khona.